to be here. It's nice to be here. Praise the Lord. Siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Uyangibusisa lo mzalwane. Every time ekhuluma uyangibusisa kakhulu. Hallelujah. Siyabonga inkonzo yakho inkulu kakhulu oyenzayo la Mpolweni Siphiwe uNkulunkulu asibeke kuwena. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Siphiwe asibeke kuwe akusisona njengoba usho nje ukuthi hayi akudingi umfundisi. Into ekuwena. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga kakhulu ungayeki. uNkulunkulu esagcinile nje kunikezile amandla uqhubeke njalo ekwenzeni umsebenzi wenkosi. Hallelujah. Siyabonga sithokozile kakhulu. Amen. Bangcwele ngicabanga ukuthi manje sesikhathini esiright ukuthi we should go to the word of God. Hallelujah. Sibusisekile bangcwele namhlanje sinomfundisi umpostoli umfundisi uNcobo. We have umpostoli umfundisi uNcobo all the way from God's Way Family Church eCobsville. Hallelujah. Ukhona phakathi kwethu to minister the word of God. Hallelujah. Siyabonga kakhulu umpostoli ukuthi ube khona uthatha isikhathi sokuthi uzohlanganyela nathi egameni lika Jesu. Angikwazi ukuthi ngahlabelela uma kuzosukuma umpostoli uNcobo ngoba hayi kusamele ngiyofunda kuyena ukuhlabelela. Alibonge igama lenkosi. uNkulunkulu umbusisile kakhulu kwi-ministry yokuhlabelela kakhulu. Hallelujah. Nasepholini ke njengoba ewumpostoli. Hallelujah. Ngizocela bandla likaThixo simeni ngeenyawo zethu bese abakwazi ukekeza bekekeze, abakwazi ukushaya amakhwela beshaya amakhwela, sihlanganisa izandla samukele an apostle egameni lika Jesu. Sihlanganisa izandla egameni lika Jesu sikekeze. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Singahlala phansi bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Singavala amehlo. Thank you Lord. Ungcwele uyakhazimula. Simbona njengawe. Sikule ndawo Nkosi ngoba asimbonanga njengawe. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga uthando sithanda ngalo. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nasebusuku namhlanje phakama. Nasebusuku namhlanje khuluma nokuphila kwethu. uNkulunkulu wethu ongcwele ugcobo lakhe lisebenza nakule ndawo. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. In Jesus mighty name. Amen. Sashayela uNkulunkulu izandla kakhulu. Amen. Uhlala ku owe yebo Kumnandi kunokuphila okuphakade. Singasho nje kanjalo kabili kathathu nje kanjalo. Jesus. Ukuhlala
ngihlabelela ngidumisa uNkulunkulu mengikhuluma nabazali ngithi ungahluleki ukudumisa uNkulunkulu. Azokuhlula zonke izinto kodwa ungalingi uhluleke ukukhamuluka udumisa uNkulunkulu. Ngoba ukudumisa uNkulunkulu suku expressa uzidalula kuye. Hallelujah. Hallelujah. Angithatha leli thuba bazalwane ngibingelele kakhulu egameni lika Jesu mfundisi wami Nkwanyana nomama ngiyanibingelela kakhulu egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngani ndoda kaNkulunkulu ukuthi nime before ngihlabe ngiqhubeke ngicela ukusho lamazwi ukuthi siyanithanda. Your heart, inhliziyo yakho nje. Kuvamisile ukuthi abantu mengabe uhleli nabo endlini bengakuboni bese ubona abantu bangaphandle. Ingakho isikhathi esiningi abefundisi baba isibusiso ngaphandle. Uthola ukuthi ngaphakathi abazalwane ngenxa usebe bajwayele bengayitholi izinto ekumele ngabayithola kubagcotshwa. Awungizwa namanje. Your heart, man of God, iyayithanda inhliziyo yakho. Ungakiyeka ukuphila ngalendlela ophila ngayo. Angisabi ukusho ukuthi abantu baholayo banenhlanhla kuba nayo. Futhi angikusabi ukusho ukubona ukuthi ungagcini kubona thina ngaphandle kodwa bona bengaboni. Futhi ongizwayo namhlanje fanele akukhulekele lokho ukuthi inkosi ngisize ngibone. Ngoba uNkulunkulu akalenzi iphutha akakunikeza umuntu ongathi akufanele. Ukunikeza umuntu ohambo lakho. Imistake ongayenza ukumqhathanisa. Once waqala wamqhathanisa nabanye khona into ozoyiluza kuyena. Kanti uNkulunkulu ngesikhathi ekunikile ukunikeza umuntu ohambo lakho and kunezinto asuke ezibekile zakho kuyena. Usuke nje uyiphakamela kwesisikhathi mengabe uthi hayi mina ngisuke ngise kuNkulunkulu kukhona into esuke lapho inempakamo phakathi. Kodwa iqiniso uNkulunkulu khona abantu uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi mezobusisa mina into zama ayinika umuntu. Ngiqale ngionarisha umuntu uqala ngimazi khona ngizothola into zami. Khona umuntu ongamdelela kanti awudeleli yena udelela izinkwa zakhe. Bake bamplanela noJoseph kanti uphethe isikhafini sezinkwa zabo. Baplanela umuntu uthi asimqede kanti uyena ophethe isitsha. Sokuthi laba balapha yabelusa fanele badle basuthe. uNkulunkulu sengathi angalisiza ibandla kaNkulunkulu. Liqonde lezinto ngoba yizona zinto engicabanga ukuthi kulesi sikhathi ama ministries ibandla kaNkulunkulu ligcina lihamba. Uthola ukuthi ama gift akhona but abekho rooted. Uma bengekho rooted bagcina bekhonza kodwa lo obekiwe phambi kwabo kodwa bamazi. Kanti iqiniso lithi uNkulunkulu uyo wabiza uMoses. Wamyekisa yonke into ukuze kwazi ukuyosiza abantwana bakaIsrayeli. Ingakho noma sebephumile besehlane uNkulunkulu bengakhulumi nebandla. Ubekhuluma noMoses. Ngoba ukuze ibandla lisizakale kumele uNkulunkulu akhulume noMoses, uMoses bese thatha umyalezo atshela ibandla. Once ibandla laqala langambona uMoses lizogcina likhonza uBhali. Phela ingakho lithi iBhayibheli wathi uMoses eseyohlangana noNkulunkulu wazi umsindo esebuya. Wathi hayi ngiyawuza umsindo. Badiscuss ukuthi owani lo msindo. Engathi lo msindo akuwona lo sujwayele. Kanti ngokuhamba kaMoses eyokuNkulunkulu basala bona bayitshela ukuthi sekumele bazenzele ithole labo legolide. So ngifuna ukusho namhlanje ukuthi sisazo appreciate indoda kaNkulunkulu.
asikufaka kugcile umuhle umholi wakho. Umuhle umholi wakho. Umazi umholi wakho. Ngoba uNkulunkulu ubeke kuyo into zakho. Amen. Ngiyangizwa bazalwane. uNkulunkulu ubeke kuye into zethu bazalwane. Mina ngilinde uBishop Sibiya. Wakhona la ePentecost. Bishop Sibiya Olundi. Bishop Sibiya uyamazi mfundisi kwayethu umuntu onjani. Ngiye ngisuke la ngidrive imoto ngifuna nje ngibeka izandla. Ngibeka izandla akayili kongishumayeza. Ngidrive ama-hour amaningi ngiyolundi ngiye endodeni kaNkulunkulu komdala kosehamba ibanga kuna. Kowazi izinto engingazazi. Osebone engakakuboni mina. Asekhombo sethi mina ngishayekile lapha ya. Mengifika kuye ngiguqa enyaweni zakhe angibeka izandla. Emva kokuba sengibuye ngizobona into sezenzeka. Kanti ngenxa yokuthi lo ongiholayo angimshanga sengathi akekho khona. Into engakulimaza ehambeni lakho noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uMoses ambekile phambi kwakho ushaye sengathi akekho khona. Ufuna ukukhonza uNkulunkulu wakhohlwa ozokufundisa uNkulunkulu. Ukuthi angeke uzuvuma amen ngicela ukuphindela. Usuke wafuna ukukhonza uNkulunkulu kanti khona kade kufanele akufundise uNkulunkulu ngoba ukufunda uNkulunkulu kuthatha isikhathi. Aluphinda bazalwane ukumfunda uNkulunkulu nokumazi kuthatha iside isikhathi. Fanele ube umuntu ofundiswayo, fanele ube umuntu ohlaliswa phansi. Kwesi isikhathi kube sengathi uyashawa kanti awushawa ufundisa uNkulunkulu. uNkulunkulu umfundisa ukwazi ukumuzwa. Amasensi zakhe kamoya usukwazi ukumuzwa. Ayizenzeke leyo nto leyo kodwa uyafundiswa. Once wangafuna ukuhlanganyela nokufundisayo kunezinto ngeke uzuzazi. Hey. Hallelujah. Ngisasho mfundisi ukwenye into soma ngicela special izandla benomama egameni lika Jesu. Amen. Kube kuthiwa nginesikhathi bengizokhuluma nangomama ngoba kuvamisile kwesisikhathi ukuthi omama kube ngathi ngiyabanakekile. Kanti badlala indima enkulu. Usibona simile wena kanti omama badlala indima enkulu ungamthathi kancane umama umfundisi wazi izinto ongazazi. Khona ikhathi khona la sikhala khona ngobona sifaka amasudi. Khona ikhathi la ukukhalisa likhalisa ikolwa. Lihlupha ikholwa uthi kodwa yini lengiyenzile. Uthatha umama umfundisi kuphela wazi leyo. And mase ufika phambi kwabazane fa ufika ushumayela uhleke. Umama umfundisi endlini I remember ngelilanga kukhona umzana ongihlupha ngendlela emangalisayo. Engiqambela amanga esho yonke into. Kwafika into ethe enhlizweni yami ngiyeke. Wathi unkosikazi wami awubizwanga yilo. Wabiza uNkulunkulu. Can you imagine ke kudelelo lo umuntu okwazi ukungikhumbuza ukuthi wabiza uNkulunkulu. Qhubeka. Athi bayeke uzwe ukuthi hey wakudela umuntu wavula indlela ekhanda. Ngoba ungeke uzusho lutho afika umama athi nje khululeka. Qhubeka ushumayele. Singabathathi kancane omama fanele nabo sibabonga ukuthi siyabonga mama. Siyabonga ukuthi ume nendoda kaNkulunkulu. Hallelujah. Mamfundisi siyabonga. Thank you so much. Kusenhlizweni yami ukuthi before ngiye kulokho uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami ukuthi unyaka wonke usukuqayile from January kuze kube manje. Mase sibona leli bandla lisekhona sibonga nina. Baningi abakhwithile. Baningi abashiye phansi ngenxa yezimo zendlela. Ngisho mina pastors ngenxa yeCovid ngenxa yaniyani bathi ngcono siyeke. Uma uye edrobheni amasonto avaliwe inqwaba. Akona ukuthi ngoba bebethanda ukuthi kuvalwe kodwa bekunzima. Umzalwane osenomfundisi osamile namanje fanele athi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ungibekele umuntu wena uthulele kodwa nisuke ngalele. Khona imthandazo siyithandazayo belele babonondaba abazane belele kodwa wena uvuka ukuthi inkosi uyabazi. Like line kanje izuline uzwe enhlizweni yakho ukuthi bayaplana ukuthi asini namhlanje enkonzweni kodwa wena uthi mina ngiyaya uthi inkosi bathinte khona umuntu okuthandazela mhlazane kwathula yena khona bayofa. Hey
awunanombazana ngazi noma niyangizwa mina mhlazane kwathula umuntu kaNkuluNkulu wokwazi ukuthi khona bayofa ngoba abanye bamiso umthandazo wakhe kuyiqiniso ukuthi njoba sisonke la endlini abanye bathandaza inhlobo abayazi nanokuthi yini into ekuthiwa umthandazo kume khona indoda emile mhlawumbe ngelanga kifike la kungekho umuntu ithithi isituli nesituli ithi inkosi uyabazi ngesikhathi enza njalo uNkulunkulu ugijima yobamba wena mhlazane wangabaza abaholi bakho uyobusuqala ukuwa mhlazane abaholi bakho wangafuna ukuthi bajabule uyobusuqalile ukuwa. Amen. Lithi ngiyazi mina ukuthi uma khona ngendaba ama appreciation mfundisi abanye bazothi sim appreciateani umfundisi ngoba uyasebenza. Webazane bami, it's not about imali. It's not about imali. Uyazi ukuthi mina ngeke ngishode ngomuntu kunzima, ngishode ngomuntu ozothi kodwa kunjani baba? Angibuza impilo uthola akekho. Kodwa ibandla ligcwele ethe phama. Udinga nje abantu abazothi siyayibona into yenzayo. It's not about imali. It's not about the amount. Kodwa it's about ukuthi abaniholayo babone ukuthi laba abantu bayibona into esiyenzayo. Akuve kubhlungu ukuhamba nabantu nokulida abantu abangaboni ukuthi wenzani. Ngathi manje ngiyizwa nibazana, ngiyangizwa kodwa ayikho into ebhlungu njengokuhamba nabantu thina ukudinga nje ukuthi kodwa injani impilo. Thoda akekho. Angithi manje sisuke size sifaka amasudi ngaphambili. Anazi ukuthi isudi imbozile nje. Kodwa khona ama wounds amanxeba ala ngaphakathi akufanele kwesisikhathi ngabe uyakhwitha uma ke wasendela umuntu imessage wathi kodwa uright in baba uma dani uthi ngaphila bengimdinga umuntu ozoje kunjani akanginikanga imali kodwa ungibuza impilo uthi njani. Hawu bazalwane cela sibashayele izandla befundisi bethu egameni lika Jesu. Leadership of the church ngiyabingelela kakhulu egameni lika Jesu obaba omama intombi nezinsizwa kwelihle igama lika Jesu Kristu wase Nazareth. Thank you so much mfundisi uNkwanyana ukuthi uma uthandaza athi uNkulunkulu angibe khona la. Thank you so much, angithathe kancane ngiyabingelela mfundisi umthethwa egameni lika Jesu. Amen. Aphandle kumosha isikhathi worship team ngiyanibulisa, our MC ngiyabulisa kakhulu egameni lika Jesu ngwakangcoba isibongo ngiyakholwa ngisindisiwe. Amen. Siyabingelela umama usithole. Amen. Ngiyamthanda kabi nami wemfundisi uNkwanyane. Amen. Ngathi ngelanga ngiyoshadisa khona inkomo ngami thiwi lapha eManguzi ngayoshadisa isemanguzeni kami kodwa kude le mengithi esicukwini awunanga Nkosi yami. Ngaqina idolo mengimbona athi kwangcono phela uma usemazweni ungababona abungase ngabakhona abazalwane. Ngathi mengimbona hawu kade ukhona. Ngije ngiyala ngimuzwe ethi yebo kunjani ngithi ngifuna lento. Amen. Ngiyacabazana sivule izwi lenkosi amaHubo chapter number 124. 124 egameni lika Jesu. Sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. Ngifundele dadewethu from verse number 1 egameni lika Jesu. Cela ungifundele nje verse by verse ngoba ngiyafisa ukuthi ngiyibeke njengoba uMoya Ongcwele ayibekile enhlizweni nami ukuthi sidlulise. Sisesikhathini sokubonga, sikwisizini yokubonga egameni lika Jesu. Amen. Funda verse 1. Uma uJehova ebengenathi
makasho njalo manje uIsrayeli. Uma uJehova ebengenathi makasho njalo manje uIsrayeli. Hallelujah. Cela siphakamisa amakhanda ethu uhlale phansi sisi uzolokhu ufuna ukuba uJehova ubengenathi. Umuntu nomuntu umfundisi uNkwanyana unendaba yakhe angaxoxela yona ukuthi babunxumana ukube kuthi uJehova ubengekho la ngaba ngikho la. Umzana nomzalwane ikhaya nekhaya line story ongathi mawuhlala nophansi bakuxoxela ukuthi ukuba uJehova ubengenani. Uthi la uDavide makasho njengamanje ukube nje uJehova ubengenani. Yibandla nebandla line story esingasisho ukuthi ukuba uJehova ubengenami ngaba sikho la. Wakekho umuntu phakathi kwethu ongenayo indaba angayikhuluma. Akekho umuntu angakaze ashayeke kulonyaka. Uma kukhulunywa ngonyaka obunzima ilo wonke umuntu nebali lakhe angaxoxela lona athi ukuba uJehova ubengenami ngaba ngikho la. Kunendawo engidlule kuzo yabonakala ukuthi kumele ngaba ngidlulanga. Sengiyabona mengicabanga ukuthi bekuNkulunkulu bengewona amandla kodwa bekuJehova. Ukuba uJehova bengenami makasho njalo manje Israyeli. uJehova ubengenami. Ufuna ukukhuluma namhlanje kafishane ngokubonga ukuthi sakwenzekile konke ungakhohlwa ukumbonga uNkulunkulu. La sifunda khona uma uyiqala kule chapter engenhla sibona uDavide eqoqa abantu bakwaIsrayeli ebavezela noma ebatshela ukuthi njengoba bephephile endaweni zonke abadlule kuzo bekuNkulunkulu. La ngifunde khona kuze kuthiwa uDavide wenza isiqiniseko sokuthi uyayigxilisa lento ukuthi bekuNkulunkulu akuwana amandlenu. Oh Jesus. Hayi ngoba nebeningcono. Hallelujah. Kodwa bekuNkulunkulu. Jesus. Awuniyangizwa kodwa bazalwane. Yes Lord Jesus. Ingakho mesifika la ku-24:124 sekuvela ivesi lithi ukuba uJehova base baliphinda kabili. Oh Jesus. Lo muntu abhala la Nkwanyana ungazuthi ubheka muva ubuka la edlule khona ubuka la eshayeke khona. Uyabona ukuthi akuona amandla akhe. Hallelujah. Uyabona ukuthi bengekadlule yena Jesu. uNkulunkulu amdlulisela. Hallelujah. uNkulunkulu kuba ubengenathi Jesu. abesifele endleleni. Hallelujah. Simahlala phansi befundisi. Fanele wazi ukuthi yonke level okuyona i-prayer point yomunye umuntu. Ukuthi ucomplaina njalo awukakazi uyibone ukuthi la ngikhona khona ofuna ukuba khona. Hey, awuniyangizwa nibazalwane ukuthi awukakazi ubheke emuva uqalaze la udlule khona. La udlule khona khona abasafuna ukudlula. Ukube kuthiwa benguwe kule level engibe ngikuyo bengeke ngisacomplaina. Bengizothi inkosi ngiyabonga ukuthi ungibeke la. Jesu. Lithi iBhayibheli kwake kwanyuka umama engabathola abantwana ngesizini yokubonga nxumalo. Lithi iBhayibheli nefamily njalo yayiba nesikhathi sokuyashilo. Jesu. Yabonga. Lithi iBhayibheli kwanyuka engabathola abantwana. Waya kuNkulunkulu avala isibeletho. Siyami. Abangizwa abazalwane. Wanyuka eya eShilo eyobonga mekuyobongwa. Kodwa ngabatholanga abantwana. Wathi angibatholanga abantwana kodwa ngeke ngiyeke ukuyobonga. Jesu. Eya kuNkulunkulu avala isibeletho. Can you imagine? Ngoba uyazi ukuthi ovalile usinamandla futhi okufuthi. Hey bazalwane inkosi yami kodwa niyangizwa nima MCC yamahla.
Niyangizwa ma MCC. Niyangizwa ma MCC. Uyanyuka le ntombazane, inyuka ikhathi ngekhathi. Njalo mekuthiwa kuyabonga, athi nami ngiyayosilo. Njalo mekuthiwa kuyabonga, athi anginabo abantwana. Abantu banyuka baphethe abantwana babo. Athi noma ngingenaye, kodwa ngiyanyuka ngiyabonga ngoba akekho umuntu onesizathu sokungabongi. Jesus. Ubone ukuthi inkosi ithathephi. Yabo meke wafika kulelo point. Uyoyeka uyishaya isifuba ukuthi mina. Kodwa njalo uyohleza ubona uNkulunkulu. Hey. Hawu kodwa niyangizwa nibazalwane. Uthi uDavide ukuba uJehova awubengenathi. Hey makasho njalo. Makasho njalo uIsrael. Shothi iphikise lento. Uqisho njalo inhliziyo yami. Ukuba uJehova bengenawo, yisho phela ukuthi ubengenawo. So buza ukuthi ufike kanjani la. Mame. Mawuhlangana nemoto egingqikile, udrive imoto emgaqweni. Bazokutshela ubaba uNcumalo basebenza endaweni enzima. La khona umuntu okuthi uyaphenya umuntu imhlifizile imoto yamqeda. Bese uyaqhamuka nawe uhamba ngemoto nayisha elinyazwe imoto. Bese ubuka ukuthi hayi ngoba udriver kangcono. Kodwa nje ingenxa ukuthi uNkulunkulu akazange avume nawe njengamanje. Awunasi isizathu sokungabongi. Ayibazalwane simbonga noma inyama yathi ingafuni. Kodwa sicabanga imisebenzi asenzele yona. Simbonga noma hlushiwe enyameni. Kodwa sithi inkosi asinasi isizathu sokungabongi. Simbonga noma sayitholanga imisebenzi. Sithi inkosi ngoba nje ngiyaphila. Hallelujah. Simbonga singenamali akhukhwini. Sithi inkosi kwakuba ngiyaphila. Uwe ngiyabonga kuba uJehova. Hayi bengenawo kuba uJehova bengenawo. Kuba uJehova bengenawo. Ngoba Sathane kumele ngaba ukho la. Ngoba Sathane kumele ngabe ngibathambo omhlophe. Kodwa uNkulunkulu angavuma. Cabanga ukuthi wonke umuntu okulendlu nebandla lonke likaKristu. Namhlanje ebusuku kumele sikhuphwe ngalizwi linye. Sithi inkosi ube bengewena. Ube bengewena. Kabe thina sikho la. Funda mntana zami. uJehova ebengenathi lapho abantu besivukela. Uthi ukuba uJehova ubengenathi. Lapha abantu. Akuthi anikho bazana nikho. Ukuthi lapha abantu besivukela. Hayi bazalwane. Kanti uyama inomuntu kodwa ebevukelwa abantu. Kodwa madana mengakuwe asayide nawe. Niyangizwa kodwa bazalwane. Ukuba uJehova ubengenathi lapha abantu besivukela besiqambela amanga. Lapha abantu bethu ngeke usube yilutho. Lapha abantu bethu kuzophela ngawe. Ukuba uJehova ubengenawe. Lapha abantu bakuvukela. Lapha abantu benza ama groups ngawe wena ungazi. Jesus. uJehova ubengenawe. Hallelujah. uJehova ubengenawe. uJehova ubengenawe. Bangaka abantu abakuvukelile in your life. Bethe bafuna ukuqeda ngawe. Jesus. Thina sofakazi bashumayela ukuvukelwa abantu bonke bafuna ukukuvala umlomo. Ubone ukuthi yabona sekuNkulunkulu. uNkulunkulu oseminga kimi manje. Awuniyangizwa nibazalwane. Lithela inye ivesi imfundisa umthetho sesiyokwenza njani. Uma uJehova eminga kithi. Awusanibonani bazalwane. Sasiyokwenza njani senze njani. Ngoba uyena ominga kithi. Hallelujah. Enyangeni uyena ominga kithi. Ah Jesu. Bathandani kodwa uyena. Kunjalo. Sesimithu uye. Uye. Ngakithi uye. Uye. Jesus. Abanye bazokubuza betwenza ngani. Ngoba phendula uthi uyena. Oh yeah. Akuwona amandla uye. Jesus. Awuyena bazalwane. Akekho umuntu kule bandla onesizathu sokungasho kusasa. Sokuthi Nkosi
Ngiyabonga. Before ngiqhubeke, khona into ekade ngiyidla enhlizweni yami noma lethi volume mamsolo. Osukucela ngayo mengabe ucela. Mamabazi. Ngesikhathi uguqa ucela. Volume fanele ifane noma usubonga. Nina bandla kaJesu. Niyadlala ngoNkulunkulu. Uma nicela niyayinyusa ivolume yokucela. Kodwa mengabe sekumele ubonga kancane. Hambe uyafunda incwadi yezenzo, funda ngoba seKorinte, ukufunda ibandla laqala ukuthi lalenza njani. Lithi iBhayibheli imndeni yonke wonke umuntu. Kwathiwa mekuthiwa kuzothiwa kuzoba khona iThanksgiving, wonke umuntu uza nomhlatshelo wakhe. Ngoba ngikwazi ukucela nginyusa ivolume. Bese yokubonga ivolume ibaphansi. And mengabe sengibonga angibheke umthetho ukuthi uzena. Kodwa ngicabanga la ngithathe khona. Elamaya. Ngicabanga imfula ngiwelise yona. Ngicabanga angiphephisile bathakathi. Ngicabanga angiphepisile kubantu kade befuna ukungihlasela. Ivolume engizobonga ngayo. Angizobheka ukuthi lo mama wenzani. Kodwa ngizokwenza njengalokho. Wonke umuntu ezethwele athi nge-altari kaNkulunkulu thina lodwa i-altari lethu njengamanje. Bazalwane, hayi bazalwane, aze nomhlabelo wakhe agijime nawo athi inkosi kuwe bengewena. Nomunye aze athi inkosi kuwe bengewena. Uwe bengewena ngabe ingane zami azikho. Ezabanye zidla ihunga kodwa ezami inkosi angazi. Hey, bayakhala abanye njengamanje. Kufunakala ngabe wonke umuntu uyayilungiselela ekhaya ukuthi mengabe sekuzobongwa angizohlala, ngizofuna noma yini ngizobonga ngayo. Awunasi isizathu sokungabongi. Sokuthi awubengenani lapha abantu besifukele. Ivolume osokucela ngayo ayifani nevolume yokubonga. Mama usithola. Ngesikhathi ngicela. Suke ngikhala inyembezi. Ngize nginqume ngithi Nkosi mawungangenzela. Ngiyokukhonza njalo. Abanye abekho labenzeliwe bakhohlwa. Abanye bacela imoto uNkulunkulu mengabanika zobe sibagcinile emasontweni. Abekho abantu abangilimaza enhlizweni yami njengalabantu abanemoto. Uma ngakabi nayo imoto akakhonze eha. Megaqala banemoto ubabhizi. Nina bazane nidlulwa ngisho amasabatha. Melithi mawufunda uExodus 20 leli verse elithi mangenziwa umsebenzi ngalo. Kahle lethu. Kodwa thina senza umsebenzi. Usuku lethu senza umsebenzi ngalo. Sikhohlwa ukuthi konke lokho esinakho sikunikeze oyena. Namhlanje miyethu tell you uthi awunasi isizathu songabongi. Awunasi isizathu onga-appreciate. Awunasi isizathu, unasi izinto ongayikhomba uthi inkosi uwe. Ngaphandle mengabe uhamba inyanga, ngaphandle mengabe unenyanga uzongixolela ngikhuluma nawe. Kodwa bonke abantu abakhonza uNkulunkulu abangakaze bekwa amanye ama-altari bangizwe. Ngoba yenyangeni uyobonga inyanga. Bekuyisona sikhathi ebekumele ngiqede ngaso ngawe. Wabuye sezosho. Kungake ngingakwazi.
kungako ongakwazi bangakoshefa badlile kodwa uNkulunkulu wanqaba wafezekisa izwi lakhe alithi niyodla okubulalayo kodwa nganyenzi lutho nyonyathelo ofezela kodwa bengalilungi kungako kwenzeka empilweni yakho ongakwazi kungano kwaziyo kunongakwazi ngano kwaziyo uthi lo mfo mefika kimi ngamkhulu bekwenze njani ukuthi unyoba uthi hayi besikhona abantu bekuthiwa ngicela ngenzeni uthi abanginikezanga kodwa bekuthiwa ngicela kwesisikhathi ukuplanela ingenxa ukuthi uSathane nje ufuna uqeda ngawo kodwa besiyanqaba inkosi wena ngowenkosi ubiyelwe ngamandla cela ukuthandaza abazane bami cela ukuthandaza wena ngowenkosi uvikelwe wena ngowenkosi ubiyelwe wena inkosi ayifuni nawe wena inkosi ayivumi nawe okwakho kubona ungaphakami noma inkosi sikuphakamisile ayothi mekuphakamisa uthi uwenkosi mekunika omunye umsebenzi uthi uwenkosi ungaphakameli ngisho abazalwane wathi wasebenza ungaphakameli ngisho abefundisi ungaphakamela abazali bakho ukukhumbula ukuthi inkosi ekwenzele konke lokho sukume sime ngenyawo sasa asize lapho babunondaba sizobonga asize ngempela abazalwane sinenhliziyo ethi inkosi kube bengewena angiqedanga le ndaba yami mfundisi kwaye ngenxa yesikhathi ukube inkosi bengewena kunezinto empilweni yakho ongayibala uthi inkosi ungenzele ukuthi inkosi ungenzele ukuthi inkosi mengihlala phansi ngicabanga ngiyabona ukuthi uwe hey bazalwane bami yabanje khona isikhathi akho khona ukuthi uyazi inkosi uwe baningi abaphathwa amakhanda bahamba kodwa likuphathile hayi angifuna umthetho angifuna ukukhuluma ngale isifo esikuphathile sibaphathile nabanye bahamba kodwa wena sikuphathile wangahamba cabanga ukuthi bekuwe ucabanga ukuthi ngoba ungcono wena wemntanami baningi abane age okuyona abekho ucabanga ukuthi wena ingoba ungcono ingoba unamandla ufuna abazane namhlanje senze indumiso yokubona amazo wayethi ingoma babunondaba ethi ngiyabonga mengisahamba kanye nawe Nkosi yami ukuthi wayithini kodwa ngicabanga ukuthi khona la idlule khona wahlabelela ingoma ethi kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami wathi mengabe edlula kulokho waphindwa aqhubeka kwathi kanye nawe mangihamba imihla yonke bese thi noma indlela inzima inohlupho kodwa kanye nawe Nkosi yami mengizwa sengathi ngiphelelwa amandla kanye nawe Nkosi yami na 2024 kanye nawe Nkosi yami kuJanuary kanye nawe Nkosi yami February kanye nawe Nkosi yami March kanye nawe Nkosi yami kuze kufike uDecember ngilokhu ngithe kanye nawe Nkosi yami noma umthwalo unzima kodwa ngicela ukuhamba nawe noma ngizwa ukuthi ngiyasindwa kodwa ngicela ukuhamba nawe ebusheni bami kanye nawe Nkosi yami ebudaleni bami kanye nawe Nkosi yami emndenini wami kanye nawe Nkosi yami kubazalwane kubantwana bami kanye nawe Nkosi yami singabavala inamehlo shama khali yamasuya shekele bese kwaze kwancane ukumbonga kwethu kwaze kwakuninga senzele kona bekuya ukudluliselwa olwandle olubovu saze samncikiselela uNkulunkulu indlela esimkhonza ngayo saze sifika late enkonzweni kodwa uyasibekezelela bakunezinto eziningi esizenzayo kodwa inkosi yasibekezelela ubungayisebenziseni leli thuba lokubonga inkosi yami ngiyabonga
Sheketepelebesa. Enamasuya baya. Keshatapalia. Ungayiphakamisa izandla zakho. Banazi abanye abasakwazi ukuyiphakamisa. Abasenazo. Ungayiphakamisa bese uyajula. Uthi hayi wena Nkosi. Bengaqualify kuba nemoto kodwa wena Nkosi. Bengaqualify ukuthi ngibizwe ngoMrs Sibanibani uwe Nkosi. Bengaqualify ukuthi ngibizwe ngokuthi ngimanager kodwa wena Nkosi. Wena Nkosi owenzile. Lo muzi enginawo hayi ngoba kwamandla ami baningi abayifunayo imizi kodwa uwe Nkosi. Uwe Nkosi. Uwe Nkosi. Uwe Nkosi. Besikavula imlomo yethu. Shama mama zodapa. Sheketepeli ya baba. Akasimemeze kulendlu. Iphimbo lethu ayilizwi Nkosi yethu. Shakatapali ya ba. Setepele bebebebeza. Shakatapadapa. Siyabonga. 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 Shama mama mama. Shebebebebebebebe. Siyabonga. Akasishodala bazalwane noma sikangasho into eningi. Siyabonga Nkosi yethu. Kapakapata sama mama shetepeliaba siphunyukile agibani lomquphi siphunyukile kubathakathi siphunyukile qhubeka Nkosi usibiyele qhubeka Nkosi usifikele mama ngisho Sunday school avula imlomo bonke abadala bethu ababonke abasha bethu abavula imlomo ekamasoya ibhaya aliyamaya sheketepelia ripaksuya aliyama shetepelia siyabonga namaqotshwa osipheyena Nkosi siyabonga. Ela mama. Ela baba. Eshana mama. Eshakata palia baba. Amadodana miss. Amadodana makostas. Amadodana bantwana. Abafuna imlomo bonke. Athi Nkosi wena uphile. Wena Nkosi ongibikile konke lokhu ngibuka wena shana namaya shetepeya the Spirit of God is here. Kuna manja Ngcobo-PHC ananeni baba zethu atutaphinda yini umuntu okunomlandela kangaka besiyini thina Nkosi asenzanga kahle kodwa wena Nkosi usinakekele asenzanga kahle kodwa wena Nkosi wasiyela.
uzufike la khona ufike sibubu uthwala ukukhala inyembezi mawucabanga bayidlulise khona uthi ngithi akafiki khona Let us pick a small once again. Open your mouth. As full of no man to smoke. As full of no man to smoke. If you don't shut them up, figure Kayana. On the Coscas, about Coscas, what can you say? I can smoke about the Pulpuna Santa. Umongena sangwe kwakho namhlanje awufika umesangwe uthi baba ngiyabona onemoto akangene ngotwana athi baba ngiyabona onabantwana ukuvuka ubuka abantwana bakho uthi Nkosi ngiyabona Kasho ukuthi Inkosi imenga kuwena engavuma nawe kanye nawe Nkosi yami kanye nawe uhlale ngebhuti Nkosi yami Nkosi yami mangihambi Sisha sangehla kanye nawe Nkosi yami kanye
ngimemeze nje lo myalezo ukuthi umuntu ongabongi fundisa uNxumalo. Umuntu ongabongi izinto zakhe ayiphinda phindwe. Ehlisa kancane mfana wami. Mawungabongi uyamlimita uNkulunkulu ukuthi aphinda phinde into nazo. Khona umuntu ozoba nezinto ngenxa ukuthi uyijwayezile ukubonga. uNkulunkulu bese yabona ukuthi wena ukho selfish. Ngeke ngisabe mina ngisho ukuthi imoto ukuthi eyami. Ngeke ngisabe nje. Ukusho nje imoto yami ngithi mengithe eyami ngathi konke wrong. Ngoba ngiyacabanga ukuthi mina ngibuye eSwayimani. Uma wami beyiphuzela utshwala. Ekhabe bengihlupheka ukuhlupha kukimi ngikuthwele. Kodwa ngibona uNkulunkulu engenzela izinto. Ngeke ngihambe passage lapha ya. Kwangcobo ngithi uNkulunkulu wami yimi lo. Yimina lo ngiyibiza ukuthi nginekhaya namhlanje. Ngithi Nkosi wena. Ngeke ngivuke ebusuku ngithathe igceke lonke. Ngithi Nkosi awubiye lo uho wakho. Sesivala sesithandaza. Uma uhlulekile ukubonga uyoba umlimitile uNkulunkulu ukuthi aphinda phinde izinto. Futhi sonkwanyana ngazi kodwa ngicela ukusho lokho. Mhlawumbe khona umuntu kusasa ekumeleze nomnikelo wakhe. Athi lo angufanisi nayo yonke eyenziwe esontweni. Kodwa lo owami ngizwe kahle wokuzobonga. Kunomama lapha esontweni njalo umadana izinto ehlukile. Wayinqumela ukuthi ngizoyenza unyaka nonyaka lento. Njalo umfundisi umthetho bese kubonga umadaneze nesiqaphi. Ufika akhipha imali bese ethi lesi ke somndeni wakhe. Athi nomndeni aze naso ngaphambili ealtar. Athi baba nasi ngiyambonga uNkulunkulu. Yenza noma yini baba ngaso. Every year. Eyibongela. Mhlawumbe khona umuntu ola. Enhlizweni yakho yiba na umnikelo okuzothi mase kuziwa kusasa. Uthi lo best wami ngizobonga Nkosi ngiyabonga. Fanele lo nyaka mawuqala unyaka ozayo uqale ngelinye igiya ngoba uNkulunkulu uzobe sebonile. Mhlamaye khona osho njalo. Othi mina wami umnikelo ngizowuphatha kusasa. Ngiyaxoxa umfundisi ubone awungitshela ngayo ukuthi ngenze lokho. Kodwa lokho ngicela ukwenza kusenhlizweni yami ngiyabuza. Ngizoyizela ngizoba yabonga ngalento uNkulunkulu akuthinta ngayo uthi ngizobonga ngayo. Hey noma ngathiwa kuyona imali. Yabo mase kuya ngasentweni yokubonga. Mina ngazi abantu abahamba beyokhandisha imicimbi. Ngamangala ngifike ebandleni la bishop uSibiya ngiyambuza kubenzani labo mama labo. Uthi hayi umnikelo wabo leyabayenza. Baphethe izipinashi. Bafike bayibeke ealtar. Uthi mina baba kwenzakalani la? Uthi hayi umnikelo yabo ababonga ngayo. Njalo mase bevuna ensimini bathatha u10% okudla. Bawulethela. Baphethe izipinashi imcino ummbila baletha bathi nje lokho u10% wethu. Mhlawumbe na ukhona la. Uthi kusasa mase kuzobonga ngicela ukuletha wami umnikelo special my special seed engizobonga ngayo. Mawukhona usho njalo ngicela uphakamisa isandla sakho la ukhona uthandazela ngikwazi ungakusho lokho. Mawukhona usho njalo noma ngathi uyingane noma ngathi ubani uthi umnikelo wami lo ngizobonga ngawo ngizowuletha enyaweni zomgcotshwa kaNkulunkulu ngithi Nkosi ngiyabonga. Nkosi ngiyabonga kukhulu ongenzele kona kunalokho engikunikeza kona. Mangabe khona umuntu othi ngicela uphakamisa isandla sakho egameni lika Jesu. Ngizoyibongela. Ngizoyibongela. Ngimbonile uNkulunkulu engithwala endleleni yami. Cela sivala amehlo egameni lika Jesu. Fundisa uNkwanyana, thank you so much. I-appreciation ikufanele. Ikufanele. Ikufanele usebenzile. Umile. Yakhumbula mina usakhozela etendeni lalibovu lapha. Sithi siyadlula lapha ya ulibone litende seluwile manje. Kodwa wanga. Fanele ukuthi ibandla lihola lithi thank you. Fayela abantwana bakho. Mina ngifikile kuleli bandla ngafika lezi ingane engaka zisabhimba.
kodwa wazakha. Ufanelwe. Abanye abantu ekufanele bakubonge kakhulu yibo laba, ngoba laba basuke besondele kakhulu kuwena, bayazi uthi kwakona ukube sinjengenxa kababa. Fundisa umthetho, ngicela uzothandaza. Ake siphakamiseni izandla zethu. Yebo uNkulunkulu, siyabonga. Uma sibheke emuva siyamangala. Impela bekububunge nathi. Ngabe sisalile endleleni. Siyabonga baba wethu ongcwele. Sukhulume kahle ngomkhonzo wakho. Wakhuluma nokuphila kwethu. Sonke lapha ngaphakathi ubukhuluma nathi. Akekho noyedwa othi angikudeserve ukubonga ngenxa yezinto senzele zona. Qhubeka ke Nkosi, saphuma siyemakhaya, kuhlale njalo enhlizweni zethu ukukubonga. Nakusasa sabuya sizothi kubazali bethu bakamoya siyabonga. Siyabonga Moya Ongcwele ukuthi lokho siphekona ukuba sibabonge ngakho usuphindile wakwandisa egameni lika Jesu waseNazaretha. Shaya uJesu izandla enkulu, umfundisi eseza ngaphambili. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bancele izwi lenkosi umpostoli Ngcobo. Siyabonga. God bless you. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ukusebenzisile phakathi kwethu. Hallelujah. Nezwi olukhulumile limbe phakathi kwethu. Hallelujah. Ngicela sishayele uNkulunkulu izandla enkulu ngezwi esesilamukele egameni lika Jesu. Bese siphinda futhi sishayele, appreciate umpostoli izandla, sihlanganisa izandla. Amen.